unzima impela mpila kodwa ngeke ngibonela mina edlalayo kodwa mina singabheka kodwa mina singabheka unzima impela mpila kodwa ngeke ngibonela mina edlalayo unzima impela mpila kodwa ngeke ngibonela mina edlalayo Ingaphezulu kwala ngabona inyakaza ngaphezulu hleli phezulu kwawo bafowethu ke ekseni ke bafowethu ekseni awudlala ingoma yengqole nje ekseni bafowethu nje idonke iphile EP osechekini bafowethu ona sihlangana futhi zama i-challenge nangikwazi ukudansa awususe yona nje sibone asusa konke lokho ngakhathile nje suse le ngithi ngene kuleza futhi asasuye bafowethu ikhiphile ingqwele bafowethu kodwa mina singabheja manje kodwa mina singabheja manje kodwa mina singabheja yabheja ngana yabheja ngana yabheja ngana kuyakuyona iside bafowethu ikhiphile nje ingqwele ikhiphile bafowethu ikhiphile ingqwele bafowethu ake sihambe nisoyiseka lapha udlala ingoma zengqwele ekseni kusa no around i-check bafowethu engitshele message siye sozama ama-challenge bangikwazi ukudana kodwa manje ngiyafuna izingoma iphusheke ngawo ama-challenge la inkinga ukuhlilo kwedansa namhlanje ngizobe ngila nje MUT ngizobe ngila MUT la kuzobe ku-activate lapha indaba lokho yasicebi lapha i-album kaSicebi lapha sho ukuthi i-album njalo umcimbi wakhe zobe ngikhona lapha ngiyingqwele bafowethu ake nambe nodlala ingoma zengqwele bafowethu ekseni nje kusukuvuka ingoma zengqwele uthi idonke impilo iphindi soduze kwecheck noma ephantshana bafethe ngitshele okwazi ukujaya ukudansa bafethu ke sozama i-challenge
hayi DT soqhamuka maduze DT mbotho. Inhloso yami ukuthi kuphusheke lezi ingoma ngiyazethemba ukuthi zimnandi bafowethu ngiyazethemba bafowethu ekugcina kwezinto zonke bafowethu wonke umuntu unephupho lakhe elami ke leli phupho lomculo lokhu ubungcwele into esegazini into esiphilayo akulona iphupho lelo into umina lo but ke eceleni komina khona nephupho elomculo yabo so bafowethu emuting zobe ngikhona lapha eMlazi ngizothi zwisa nje ingoma zami kodwa na online zikhona bafowethu ngizedetha mayafika kwayamfoni cha ungayifaka efonini but idlale la ihlala khona ingoma engqondo ungazi ukuthi uzoyifaka efonini ngithi khona uSpotify khona ku-Apple Music khona YouTube ingoma zengqwele bafowethu ngomuntu wamavideo ayikho lonto leyo ayikho into echazayo bafo uyangilimita ayenziwa lonto leyo ngicela ungayikalele ngqwele umuntu ngamkaleli wangikalele ukuthi ngigcina apha mina uyangigcinisa ukuthi ngime la ngingaqhubeki ngibe utikoloshe uzodlala amasi lawo dunuse la wenze lokhu ngiyentikoloshe ngomuntu angigcini unlimited ngenza noma yini okwenzeka la sizama impilo egcina kosuku engithi asakaphumeleli manje mothi ngeza ama video chaza ukuthi kufanele ngiyime nje ngibe siphompolo ngingazama ezinye indlela kakhulukazi indlela eziyiphupho lami engiyithandayo okwakho ukuthi useke nje udlala ingoma kuphela akukho okunye Sibonge lapho indlondlo yomsangane igama lakho ngabela malanga nazoke lapho futhi nazoke ingqole ikhiphile bafuthi ingqole ikhiphile akusenja ukuvuka ngoma zengqwele bafuthi uyidedele uthi donke ipiliphi nje usesha idonke ipiliphi noma usesha umngozi record mfethu inkampani le egcineni ngifuna ifike le kude umngozi record futhi ke ngoNkulunkulu emuhle bafethu ngofika la ngifuna ukufika khona abo sala bengangiseki belokusineka kuphela hayi kulungile ayikho into esoyenza ngabo bafethu kodwa ngiyazi bakhona abathi abawungiseka behambe nami siphambili yabo bakhona beyangiseka mfethu ngeke befane nawo abantu bengafuna ungiseka vele ukuhleka nje kuphela into abayazi mina ingqondo ngiyithanda lokho udonke iphila hayi bokwahleni bafethu andisakufana kwenziwe njani manje bafethu akahambe sobheka lokho umculo wengqondo lapha idonke iphila iphi donke iphila iphi bafethu akudla nje idonke iphila iphi ikhona iphumile okwazi ukudansa bafethu lapho negenge yakhe mfethu awucanga ukuthi akwazi ungishayela i-challenge mfethu ibe right lokho engidazinga lapha inbox lapha noma ngithinte kwaThapha inamba ikhona lapha kuyibhaya ucanga ukuthi ingqondo ngayisiza mfethu for ama challenge because ngizowenza music video khona mfethu sohlele ukuthi nami safuna ukuphusha nje kancane ngibona ukuthi kuye kapi yabo because phela kusetshenziswe bafuthu kusetshenziswe ukuthi nje wena awukanginike indlebe konke usayitshela ukuthi kumsangano noma kuyini yabo
uzathatha kancane ingqwele uzayithethe ngeke ikwazi ukucula uyithethe nje fanele lokhu ikwazi ukwenza umngqwele kuphela umngqwele ngibenza yonke indawo mina la ngifika khona ngiyazemisela bafowethu ngiyathemba nala lezi ngoma ekhona kusetshenziwe okwakho ukuthi nje mfowethu hamba oseka nje mfowethu ulalela uzoyizwa ingoma cha isetshenziwe ingoma sibonge lapho ndlanje umsangano inkunzi umsangano shuthi mfowethu kwezokusangana uhamba wedwa going alone kwezemsangano kweze creativity abathi creativity kwezemsangano uhamba wedwa nondiza wedwa ndizile emafini ngiyanqaba yenziwe lento leyo azame sobo bethu umlokhu umsebenzi wengqwele bafethu ophumile nazo-ke lapho ba ubhoze yasemafaraji nazo-ke lapho hlanganani nazo-ke lapho madoda ngasame sosengqwele bafethu ikhiphile kade ikhiphile uthi udlala umaskandi noma udlala hip hop noma udlala asame soseka ingqwele futhi umculo ayakho umuntu lalo uhlobo lodwa lomculo usukubhamba nje bosho njalo sukubhampela thina wasikhiphile ayenziwa lento leyo efuneka ingqwele ibhampayo ingqwele iyaseka ingqwele ibhampayo nje lokho ijena ithanda lokho ngoba wenze hayi ingqwele iyaseka hayi lutho phela mfowethu isilungu sakho mfowethu hey nami ngoba ngilolu hambo lomlungu kuyamele kunyenzelekile kube ngibe ngisejwayela kancane lichili ngibe ngisejwayela kancane iselungu bafowethu kube ngisejwayela kancane iselungu manje ngimexwa umuntu okhuluma isilungu besimo sokuthi nami ngikhuluma isilungu isikhathi esiningi lapho mengikhuluma nomlungu wami lapha ngikhuluma nje sona iselungu ngikhuluma nje iselungu nazo-ke lapho umlando khiphile bafowethu ingqwele khiphile bafowethu okwazi ukufinyelela ekushekweni bafowethu ake fike phela sihlangana bethe ngo-WhatsApp ukuthi sike ngizamela i-challenge bethe sidanse bethu mina kuyangehlula wedansa ukuthi sidanse bafowethu nazo-ke lapho Jobesi mfowethu mfowethu uphutwe nanana yabona ingoma yakhe iyaphusha lapho mfowethu oh nanana oh nazo-ke lapho Mdolomba mfowethu hayi khiphile ingqwele bafowethu khiphile ingqwele sakusele nje ukuphusha kwama-challenge ama-video nje ngizokwazi ukuthi kube khona abadansayo bafowethu mese-ke ngizama ukuwafaka-ke nami la ngoba ngizongena emsakazweni zona kodwa bengifuna nami zithi ukuphusha kancane nje la ey'nkundleni yabo ngoba abantu banginika ukuthi ngiyiperform kule micimbi le ngibizwa kuyona mningi so ngifana nami ngifike emcimbini ngalokhu ngicula into entsha ubuswazi ngithi mangithi uthi ngithi uthi yabona sithathane phezulu ngabona siqala phansi sifundisana ayenziwa lento leyo yabo ayisibonge lapho Mdolomba khiphile ingqwele bafowethu idonke ipili EP zimnandi zengoba futhi ungayithatha kancane ingqwele ngothatha kancane ke umsebenzi wengqwele iya nje uzeduba ukuthi ake ngiye ngozwa ukuthi ipheke kanjani ingqwele uzozwa ukuthi cha kwephekiwe akwedlalanga bafowethu isikhathi sokudlala ngokomculo anginaso lapho la ingqwele lapho ngakwenza kodwa nje emculweni asikho isikhathi sokudlala ngeke ngiye studio lapha kokosangana mase usuqonwe nemakha usadlalwa ke lapho ukuva ngengoma zengqwele nje noma la uhakuye emsebenzini mothi nemoto noma unespeaker nje ukudonsa ngengoma zengqwele donsa nje ngengoma zengqwele mina ngizodansa ngikhona uke mina indawo mfethu ungathaphi ikhona inamba yami lapha kwibhayo mfethu mawukwazi ukudansa noma uphethe isimayo sakho sizama ama-challenge ambalwa ngizama ukwaposta songaposta na account yakho uma kwenzeka yabo but nami ngizowaposta ngapha yabo seThekwini mina ngikwazi ukufinyelela khona kakhulu seThekwini nasePinetown so uma kulezo indawo lezo ngizofika qathatha bathi zama i-challenge kakhulukazi le ngoma lethi ngisilima kuwe bengifuna ukuyiphusha kakhulu le ngoma le ngoba iyajayivisa strong bamanzi ite umtsensile lapha kugijima amagundane lapha kushibilika amagundane manzi ite sibonge lapho uthanda amavideo ami sodansa njengengqwele
Sengifuna ukwenzana. Nazo-ke lapha ama-still. Umakhelwane, umakathabu. Yebo umakhelwane. Khiphile ingqondo bafethu ake sesiyodlala nje ingqondo bafethu sesiyodlala ingqondo. Kodwa nje useThekwini bethu nje engithinta ethi hayi khona namhlanje sekwake abantu beka kakhulu olwandle bobhukuda. Ngithinta ngisolwandle sizozama i-challenge lapho ngizofika qathatha. Sishayela i-challenge bafethu sizamela ama-challenge. Ngiyafisa uyiphusha kusemandleni lezi ingoma zangifuna iphelele emoyeni njengomsuzo. Njengomsuzo wegundane iphelele emoyeni. Bengingafuni lento bomsuzo wegundane ngifuna ukuthi izameke bafethu bakusetshenziswe nabantu abaningi. Yabo ngithemba ukuthi nami umsebenzi akuye bayafisa ukuthi uvele obala. Lo oqala umsebenzi angokhipha ubungozi EP hayi waphusha bafethu. Abaphusha lapha ayibe babenza umngqwele. Kulokho yena nakenzi kahle mhlawumbe nami angakafaka ingcindezi. Kodwa ke nami ngizozama semandleni bafethu ngeke. Ngoba nje ngiye MUT ngizobe ngikhona nje manje. MUT. Yabo. Ngizobe ngikhona nje ntambama nje lapha ngobe ngikhona. Usicebo uzoqala yebo nje lapha. Kodwa la singawumlazi khona kodwa uqala khona ngizoqala ngiye khona lapha. Nazo-ke lapha emakhelwane ngizoqala ngiye khona mase sidlulela eMUT lapha euniversity. Ngolesine ngizobe ngisentazingeni ngolesine ngizobe ngisefolweni ngolesine. Nakhona futhi ngizothi ifahla yengoma. So kulendele ukuthi ngithi ngisithi ifahla mohlala efolweni noma useduze kube ukuthi uyazazi. Sibambisana ingqole uthathele phezulu usho ungacula wedwa. Bazobamba kuwena bothi lezi ngoma ikhona nange icula omunye. Ngiculi ngedwa lapha. Ukhona yenziwa le nto leyo. Le ndaba uthi useka umuntu kodwa makuthiwa khona akuzamayo wena uhlehlela ngemuva ayikho le nto leyo ungaseki lapha. Usuke nje ufana nentombazane nje mfethu lokho ukuthi intombazane unika imali uyimaye niyanwabili niyantazenga. Awumose umuntu bethu umsenge ngisho kuthiwa into ayamsani nawe. Ukuthi hayi mhlawumbe mina ngithandela uhlobo nje lomculo. Kodwa ngoba ingqwele nje eseka ukuseka ke lokho. Hayi mina uhlobo thize lomculo angidlala kodwa ngoba ingqwele ikhiphile ngizoyidlala for ingqwele ukuseka ke lokho. Ukuseka mfethu into ehlukile khona ukuthi uwenza into ejabulisa inhliziyo yakho. Vele ngoba amavidiyo amungqwele uyayithanda vele lonto iyakusinekisa ichitha isizungu. Kodwa mase ngikhiphile umculo ke okay awusawuthandi umculo lo ngiwudlala mhlawumbe uthanda maskani. Kodwa kusalayo ke sokufanele useke kungalokho ukuthi hayi mina ngiyifan yakhe ayikho lonto ayona ifan yami. Usuke nje nawe uzenzela ifavor usuke nawe uyithozisa wena lapha. Fana nokuthi ubukuzalo nje usuke nawe uzenzela ifavor ukuthi uthanda. Kodwa mose ungeseka sekuthiwa uyangeseka uzokwenza lokho ungakufavika wena. Yabo ngoba nohlobo luthize lomculo odlalayo kodwa ngesimo sokuthi lo mculo ukhishwa ingqwele usuyahamba uyoseka ulalela ngesimo sokuthi ingqwele yazi izosizakala ngalokho ushare isimo sokuthi yazi ingqwele izosizakala weseka ke lokho okunye khona ukweseka. Ngiyabona umuntu engibhalele kwaThapha enyawo la ngiyakusaka isisebenzi lonto le. Naye uthi angiseka kodwa mengenze ezinye izinto eseceleni noma ibusiness. Phela umculo into esengivule indlela ukuthi ukwazi ungeseka ngale ukuthi ngise ngicela ngikhangeze imali ngithi awungiphi imali. Indlela leyo ngisuke ngivula ngayo lokho imbank ngithi nikela la muntu una amandla okwenza lokho. Ngoba sina ama data ngicathi wonke umuntu una amandla okwenza lokho. Abanye bayafunda badla wifi mahala, ama security adla wifi mahala inqwami. So nje ukuthi kangiseka kodwa ulalela ubuka amavidiyo ami la kusinekisa kuphela hayi awungeseki lapho. Uchitha nje isizungu. Siza wena lento leyo ne stress nezinkinga zakho so sizakala kumina yabo. Kodwa mhla ungeseka ngokubona ukuthi mengithi bafowethu nakho engikwenzile ngiyazama la ngicela ngeseka uphumeke lapho uyoseka. Lapho ngokubona ukuthi uyaseka lapho. Sungasho uthi wena ukhomenta la ku TikTok kuphela, awukhomenta ku YouTube, awukhomenta ku YouTube ngokubona ukuthi ngiseka ukuthi hayi ngicela singapha manje. Ngisuka ngale TikTok, ngize ngapha, ngizokweseka. Ngokubona ukuthi awuyinkuzi malanga. Yabo. Ufunda ukuseka umuntu bafana bakithi. Kodwa lento bathi uyawuma ujwayele lento ngishekhala kini uyenze lonto leyo. Useke nje mfowethu. Kuye kuthiwe kunomcimbi nje kini. Ngalokho uthi hey ma ungibekele lokhu utshwala bami lapho kanjani? Uma akho uzothengela utshwala abantu phinde ethekele nawe akwazi ukuseka lapho. Qhamuka nekesi uthi mana anti ikesi eda lapho. Bephuza abantu. Mfowethu nomsebenzi naka amakesi awu2 ngiya-add. Ungathi tshela umfowethu unenkinga wakho lokhu uhlela umcimbi nawe uzobe inkinga phezulu kwakhe. Hayi mfethu ngishiyele ibhodlela lapho. Hayi udodo umuntu lapho. Ungenza inkinga. Yini wacabanga nje ukuthi ngeke umfowethu ngoba enza umsebenzi la imali iphume kaningi.
into ebalulekile ukujabula abantu abafikile la hayi mina wale ekhaya mina sojabula eceleni nomfowethu uphele umncane sesibungazi isodwa sekusithatha lokusela kodwa abantu afanele bonke kubonga kwabantu ukuphumelela komsebenzi mabese nje abantu sibusile kule amuzi la usiyabonga ukuphumelela lokho komsebenzi lapho iyona ke lapho kweseka umuntu mfowethu nomcimbi lapho 90,000 awu add la kusele khona noma mhlawumbe usukudlulile umcimbi uyazi bethi lokho umfowethu usele egwelete mnani futhi nanti lokho 1000 uzama imali yokugibela yabo uyasebenza lapho umfowethu nansi imali yokugibela mfowethu ngiyazi ukuthi vele mfowethu maphethe ubhela donze umcimbi omkhulu la ukweseka ke lokho hayi ukuthi wena uthi uyangaseka mfowethu ungishela ibhodlela uthenga uba manje safana ngithenga ibhodlela lakho manje hayi ngeke mfowethu ukweseka nina ngikwazi uyakhuluma nje yakweseka ngikho ungisekaphi wakhomenta lapha ku YouTube uthi ngqola sengingapha kade nginginawe ngale ngakuzwa ukuthi ukhiphi yathi ngqwele mfowethu cha ngize ngapha ngoza umsebenzi wakho ukweseka ke lokho yabo ungadlali nje ngathi mfowethu hayi udlala uyaseka useka bani wakameseka ayikho lonto leyo wena wenza into lokho ejabulisa lokho isinqa sakho kwathi isinqa sakho nje lokho sakitazeka uyayenza ke lonto leyo kodwa nje ezosiza omunye umuntu hayi no cha yabo ufuna ingoma ezitrend kuzukuyimawuseka awusaseki ngovethe isiyaphusha vethe usuze wayilalela ngephushi lokho idlala wazi wabona nathi ingoma idlala ubu usuyalalela ayikho usekanga lapho ingoma iyona ekudonsa yona qobo kodwa kweseka uya nje khona ungazi ukuthi yini le lapha ngesimo sokuthi nje umuntu ukhuluma nabafowethu ningeseka uye khona uyozwa lapha ukuthi imnandi noma njani uyozwa lapha kodwa ingqondo yaza ayishaya eceleni ingqondo iphusha umngqondo one way yabo so nje bafowethu fanele sihlukanise bethu uphunga lokhu uthi uyaseka la kuma comment ngisaka ingqondo umlandelo sandokwenzana yisho nje wena ukuthi cha mina ngumuntu wesizungu ngiyanqanqatheka manje la ngizosindeka la ngikhohlwa yinkinga hayi uthi uyaseka ngoba sitho ngishintsha ama video kusasa ngizama ama video ngeke usaseka ngithi usuqaza ukuthi hayi ngqwele awubuse lesa staff sakho hayi into yakho leya akuyona into yakho isiza wena yabo isiza wena ayenziwa lento leyo hamba useka nje ingqwele mose check-in ukwazi ukudansa ubone nje mhlawumbe futhi ungakwazi ukuphosta epage lakho check time ngise check-in ngishayise namajita akho mhlawumbe nikwazi ukujayivela shama ama challenge ambala ngapost nawo waposte umsebenzi uyaphambili lapho kuphela kweseka ke lokho kweseka ke lokho hayi abantu ngithatha inamba yami la ko bike kuba inamba ikhona la ku bike so ngixina ama video call ngqwele hayi ngqwele mina hawu ungifundekela manje lapho ngishaya ama video call lapha nginesimayo ngithi ngiyakinatela nangu nawe la uthi uyangeseka uqamba manga mangithi thi ingoma yami udla amazambane hayi man awuleze comment lapha ku YouTube ngiyakhalela ukuyiphendula zonke yabo niphendula zonke nje bethu ukuthi manje mhlawumbe umuntu usoyelelele ngelinye igama lapha mhlawumbe ku YouTube noma engalibhalile kodwa nje awuleze silapha ku YouTube hayi bathu yabona bethu abalandeli bakho abantu bethu abakhonzile babona YouTube bedolana izinqa sihlama siba ngaphandle YouTube la ubona khona nansi ingabe yangempela le nansi insizwa zangempela la lezi igcwele lapho ku TikTok nakubani yabo eningi kakhulu lezo esuke nje mfowethu nazo zintazinga zithanda ukuyihlakela zithanda lento esuke yenza but nje ezikusekayo wabona YouTube noma liphi lokho content creator lavula YouTube channel so sekuvela ke abalandeli bayo bangempela ke la esizofanayo wathiwa okay nansi ingqwele nekipa la ngiyanqaba so sekufanele kuveleke lapho ngempela ezithayi ke ingqwele mina ngifanayo ingqwele la bafowethu isingisize kakhulu ngikhungathekile nami ngafunda umngqwele ngancela engqweleni bafowethu ngisecurity nje bafowethu ngathola nami ngakwazi ukuhamba ngiveze isinqa nami ngikhuleka ngachanasa ngisecurity ngisize le nkabi le yabo into kanjani kapithe yabo ngiwatshapha mfowethu inamba WhatsApp ilapha kwibhayo yabo ikubhayo inamhlanje ku TikTok ilapha kodwa nje bafowethu aniwekhombisa ukweseka bafowethu aniwekhombisa ukweseka ngisengcupheni
MUT bafowethu namhlanje ngiyakhona la uzobe usicebe entazi ngakhona activation ethula umcimbi wakho ozayo. Umcimbi wakho ni ngoDecember. Angolesine ngilapha efolweni. Khona imicimbi kodwa ngizoyethula isikhathi masisondela esobe sikuyona. Engizodika nina ongakuleyo ndawo mengingena nje ukuthi ngidonsa ingoma zami ukuthi useyazazi. Yabona? Yabona into leyo. Useyazazi. Ngiyanqaba, angifunda into leyo. Hey, wahlala nawe mina bethu. Wahlala nami edolobheni lokuthi ngiyanqaba. Ngaphendula yebo phela ngoba usukuza ngaleyo mdlandla. Kodwa nje yabo lo uthi ngixhawutha ungqole mfowethu, muhle umsebenzi wakho. Yazi ngikubone nomculo wakho mfowethu cha, siyabonga. Ayi lo insizwa ngisheshela phezulu yami ngiyabona hayi le insizwa ke nazi izinsizwa. Akabe ngiyanqaba ya. Hayi lo ngavuma nje yebo siyanqaba hawu yabonga. Akona ezineke mithi mfowethu. Ngiyabonga kakhulu mfowethu cha mfowethu uyasibusisa lapha einkundleni zokuxhumana. Hawu sengibona ukuthi uyacula mfowethu hayi siyakubongela bathi phusha ndoda phusha uyiqhawe. Ngiyabona nansi inkamalanga ke bafowethu. Yawu leyo ngithatha serious inamba yange yeseva ke ngiyiseva ukuthi ayinkamalanga ke le bafowethu iyakhuluma. Yabo. Umuntu abona ivideo nje use studio noma wenze into kanjani uchaza ukuthini? Uchaza ukuthi omunye umuntu efane ngazama. Wamazi ngokuthi uyadunusa. Mase ngadunusa sethi hayi bafowethu sengishintshe into okudunusa ngicela ukuthi ngenze kanje. Hawu izinqa. Ngifuna izinqa mina. Uma nje ngezinqa ke wena. Umuntu asakwazi ukushintsha. It's not changing la kwena. Hayi ngeke bafowethu ngeke. Hayi. Zithi sifuna izinqa kodwa ke mhlawumbe ke usuqala wamseka ke. Ngiyabona ukuthi cha mfowethu nezinqa ngiyithandile. Ngiyakuthanda lokho kwenza sengina ngokuseka mfowethu ngakusupport nasi skipper sakho ngisithengile izinqa bandla izinqa record mhlawumbe. Ngisithele skipper sakho kodwa mfowethu ngiyacela ubungithi thasi ngezinqa lezi ngayithanda. Ya sesingayizwa sesingaye consider udaba lakho. Music. Yabo. Yes Mike. Totally for music. Yeah. Ya bafowethu uyabona ke manje ngizokhuluma emakhini ke manje. Yabo. Ngoba kuzwakali bafowethu. Ngiyanqaba. Yabo. Ngiyanqaba nje bafowethu ngiyanqethuzela ke lapho. Yabo. Ngiyanqethuzela. Yabona. Ngiyanqethuzela ke lapho. Hawu. Ayenziwa le nto leyo. Yabona bathola emcimbini ke kocaca. Ngithi iyanqaba. Angitsheli ngani senkhetha ukuthula. Ayila semcimbini la kwebheda mic lapha. Fanele uzoqhantsha imithamo memeza la ukhewula. Kanti la nje bafowethu ngithi nje kancane. Awuzwe. Bheka la umuntu. Azikho indawo la. Indawo bafowethu sikhulumile ke ngqondo bafowethu asifundane ukwesekana bafowethu nano content creator bafowethu ethi yenza okunye bafowethu nansi business nansi ingoma seka ngalo ukubuza manje uyacula nawo yebo uyacula yini oyibuzayo nawo usenza lo yebo impilo lesibambe ngamasende sibambe sibhanqe kanje inhlamvu qhatsha imithamo sayezama impilo uzokubuza nithi ngenza lokho uyabuza ubuza nini ungahamba useka nje kuphela hayi usokuyibuzisa la hawu ingqondo siyacula hamba lapho iqhamusa nje kwethu hawu mfowethu yazi sengibuya lapho lokho ngizokuthi uthi uyacula ngagijima lapha mfowethu hawu muhle umculo muhle umsebenzi wakho mfowethu qhuba mfowethu impilo injalo iyaphusha impilo yabona impilo nokwazi kwenza into eyodwa akwazi kwenza into eyodwa umsuzo kuzonuka efanele uhlanganisa izinto eziningi amaqanda obhontshisi kuze kuphumelele iphunga lomngqele into ebulala impukane fanele izinto eziningi uzishipha into ezwakalayo akade uyashipha nje umuntu ushipha into enganuki ungashiphele emanzini uma umuntu ushipha into isinkwantshu eza umuntu dayile themula iphengweni yabona themula iphengweni bana ethi mangena endlini yakho mina awuzana ungene nje endlini yami ungashonga ukuthi uyeza wangena ngokuthanda kwakho ngaphuma ngivala isicaba ngophuma usuqulekile ngoba isivuso isicaba uqulekile ulimi ngaphandle fanele muzwe usho mhlambe kusele i-hour une-hour ngiqale ngivule ama-curtains ngivule ngishaye ngamafeni ngishaye ngene umoya ngoba ngena nje ngamasekhenjana hayi
So khuluma okunye ngempela ngoba lapha ngisuke ngizethesta ukuthi ngempela lamanqande engiwabhoyilile anjani enza umehluko ngizwe ukuthi hayi ngempela kuyashaya. Yabo ngizwe ukuthi kuyashaya. Ngizwe ukuthi kuyashaya. Muzwe nje ukuthi lo King Cash1 manje ngingcwele mina. Yibo bonke labantu laba esikhuluma ngabo. King Cash1 ngingcwele. Manje King Cash unomngcwele naye. It's fine. Phela umngcwele into nanombani ongaba naye. Mina namasenda aklaza nje. So mawuthi nawe lokhu ingcwele okay. Angiyena uthi King Cash ngingcwele mina. Ngawamajolo isibongo mina. Angiyena wa Cash. Kwamajolo ongqulu ngomacingwane omchunu ophakade. Mina ke lo. Ayongifanisa nabo bonke abantu la. Ngiyanqaba. Yabo ngibona ungayibiza King Cash ke mayibiza King Cash mina ngingcwele. Yabona. Kwamajolo isibongo. Ungadideki lapho. Ayenziwa lento leyo. Uncontsha amanzi ulife umuntu yambona lapha ma comment into ethe bhebhe ecine vele ubuso bakhe. Intombi nayo kodwa. Indaba wabuza umbuzo nje athi intombi nayo yini kwenze njani? Angikhulumisa umuntu onentombi. Bathi mayo we mina ngibalekayo. Hayi hlubana wedwa.